Asasesikhathi siphindze futhi ngibekele namukele temidlalo naye Ace coach basathi ukuthi nje imidlalo etinyenti disecitsaka ke phana namuhla nje sebesibuka impela sonto ukuthi nje isimile njani namuhla ngilesihlanu ku March Friday the 13 nje basathi ukuthi nje Friday the 13 kuvamile nje kuleyo kunyenti kwenteka lelanga la Friday the 13 nje basathi phindze futhi kube ne movie lethusa kwa yehora sathi ke namuhla ukuthi nje kusiphatheleni kepha nje kunetempela sonto temidlalo ukuthi iminjani sicala khona lekhaya kukhona imidlalo lekhona lapha nje ku Municipal Foundation championship sembeke ukuthi nje angeke kuphazamiseke imizamo yethu manje sembe ukuthi nje iqembu la ekhaya iqembu le Kruger United banemathuba lamanyenti ukusingahle sibabone bangena kubhethwe Premiership usizini intawo kepha nje namhla Cape Town City into bedlala ekhaya kanzi mangende kaliwini iqembu le Cape Town City namuhla ngilesihlanu bakhuphuka babala lapha nje number 1 ku NFT loku Municipal Foundation Championship lokungasimnanzi ke ibalanze bala ekhaya beqembu lapha nje le Kruger United kepha nje lona into besedlala futhi kusasa Saturday batebe badlala futhi kumdlalo omkhulu ke la elobalekile badlala iqembu leMilford kumbuse Milford ne Cape Town City ebukhasini weliviki badlala idraw ya 2-2 lokwana ukuthi nje ibe interesting kakhulu le league kwanyalo iMilford ihleli number 1 etafuleni balekana leqembu leKruger United maphuzu lafanayo kepha nje igoal difference ngiba lebahlukanisayo kepha nje mangengendeka namuhla iCape Town City iwine bahlala lapha nje ku number 1 kanzi futhi lokwenta ukuthi interesting kakhulu le league nje bayasibona nanyalo amaqembu amathathu iMilford iCape Town City kanye futhi neqembu leKruger banemathuba ukuthi omathathu maqembu angayiko bethwe Premiership ku PSL kusizini letawo kanti futhi lekwendekile during the week sibe ne surprise asibona nje iqembu la ekhaya futhi iCurry Stars bedlala ekhaya lapha nje enkundleni yase Solomon Mahlangu Stadium lekamhlanga azange bende kahle ke badliwe ekhaya nga2-1 bodla lapha nje iqembu leMatax University of Pretoria kanti simangele kakhulu ke sibalanzeli beqembu leCurry Stars emva ukuthi nje bebone run lenhle lapha nje ku Nedbank Cup kumbuse bashaya Orlando Pirates ekhaya lapha nje Amstel Arena baphinza futhi bashaya neMazulu khona le ekhaya layo lapha nje futhi bayishaya kuyo eNedbank Cup enga2-1 kepha nje lokumalisa ukuthi nje bese babuya la kwe league nakhona banemathuba ukuthi still bangaya kuma playoff still bangaya phinza futhi babe number 1 ebadla iqembu lapha nje leMatax kepha nje lesibuke futhi mase embili ekuye Municipal Foundation Championship evini eliphelile lapha nje ngesonto lesibuya kuyo for the first time 2026 leqembu lakhaya Inaste Peace basiya luba inyoni bawine for the first time nga2026 bebesolobede iwin kumbusile bokumciceshi Joel Masutha game yakhe yesibili emva nje game yakhe oqala babashaya ngabanothi bashaya iCurry Stars bese kusinje imidlalo wakhe oqala adlala ekhaya lapha eNyanga Stadium ewawina nga2-1 ashaya iqembu lapha nje leHighbury asembeke kusile win baboostile because enkhuluma nawe nje namhla ngolesihlanu 13 badlala 14 Saturday badlala eHambeni Apithing City enkhulumile ke neteam manager yabo lapha nje loNgundlovu washo ukuthi bahambe ngalosithathu already ngalosithathu iqembu leNaste Peace bebasafikile lapha nje eApithing ukuze ukuthi batho acclimatize baphinze babambe neweather yakhona ngale ukuthi mabasebadlala babe sibade nesimo in le environment asembe ukuthi basebenzela lokho bana Joel Masutha le experience esimbonile nje akhotha amaqembu manyenti kuyo iBetway Premiership nakuyo NFT Fakers iqembu leBlack Leopards umsebenzi wakhe ubonakala ke Masutha insafikile 2 games so nemaphuzu amathathu lokuhlolekile ukuthi bakwende baqeqeshi labanye 2026 kepha masiqhubeka futhi khona la ekhaya kuBetway Premiership namuhla iqembu lethu The Rockets Test Galaxy sadumuza abadlala namuhla eCape Town bavakashela iqembu lapha nje leStellenbosch nalo likhombisa kuba nemandla lishisako so far since balance lapha nje eCarvin Hunt leqembu lena kahle kakhulu umsabuka sebazamile baqala bakhuphuka kepha nje iqembu lethu la ekhaya iqembu alikhona ukudlala kahle kuBetway Premiership 2 games noma ngase 3 games ngokulandelana solo alini kahle badliwe ekhaya eMbombela Stadium badliwe lapha nje sikhona ngaBanothi bahamba futhi badliwe eHambeni esebelela ngabanothi babuya futhi ekhaya badliwa lapha nje nga2-1 badliwa lapha nje musabuka iqembu besingalinzelanga ukusingabashaya lapha nje Obed College kepha nje maba after lapha bahamba bodlala iNedbank Cup eSolomon Mahlangu Stadium bawina nalapha futhi nga2-0 sokulokunyalo silinzele ukuthi sibuke mhlambe ukuthi konakalapi emabadlala kuyo iBetway Premiership badlala eHambeni lapha nje ngo7 eStellenbosch kanti futhi ke mathuba akhona ukuthi ngahle sibone maybe consistency for the first time after bana 3 games bangawin sembeke ukuthi itoba booster ile win yabo lebayitholela lapha nje eSolomon Mahlangu Stadium sikhuphuke ke siye lapha nje kumdlalo toba ukhona namuhla ku CAF Champions League sesele iqembu leSundowns kuphela khona la ekhaya kuyo umdlalo weChampions League kumbuse iKaizer Chiefs isukile ikhishiwe lapha nje nePirates nayo yakhishwa lapha eAfrica neStellenbosch sikhishiwe sesibuka iSundowns bedlala neStade Malini badlala nabo futhi ekhaya ekhona namuhla ngelesihlanu asembeke ukuthi nabo bathe babane run lenhle nje basibabona solo bagijimisana nePirates lapha nje kuyo iBetway Premiership nje babona bobabili balingana kepha nje goal
Conference into Pirates ihlela lapha nje number 1 lapha nje ku Betway Premiership asembe ke Sundowns le form lebayikhombisa ku Betway Premiership athophize bayikhombisa nalamuhla lapha nje kuyo iChampions League nje basibona la season nalapho bafika baze badle lapha nje kumanqamu nje basibona ukuthi abendi kahle lapha nje kuyo imidlalo nje yeChampions League so far kepha nje lokuthi bafike ama quarter finals kuyekhombisa lokuthi nje mathuba amanyenti kusengahle sibabone baqhubeka baya embili masiqhubeka ke sikhuphuka siya lapha nje ebholeni lembhoqo sibonile last week ku6 Nations lapha nje emaqembu esive leswathembile enda kahle emhlabeni wonke jikelele abe ma surprise package adliba lapha nje imbele yasonto sibuya kuyo last weekend sibonele ke for the first time emlandweni Italy eshala lapha nje iqembu lesive lemangisi laseEngland lapha nje kuyo 6 Nations sabona futhi neFrance idliba lapha nje Scotland kusho konke nje le weekend le sibuke umdlalo omkhulu nje basibona nje iFrance idlala ekhaya evawusha England omabili amaqembu abuya kodliba iFrance ibuya kodliba Scotland kanti England buya kodliba iItaly lapha nje ibholeni lebhoqo ku6 Nations silenzela ke kubona emehluka sibuye futhi khola la ekhaya ibholeni lebhoqo ku-United Rugby Championship kune derby ke lapha nje ePitori kusasa 14 March sibona nje lapha nje eLoftus Westfield iqembu leMabulls bavosha Thomas nawo la ngenti kahle sana 3 games in a row esolo adliba khola la ekhaya ibholeni lebhoqo ku-United Rugby Championship khumbuthi nje kuyo lenzebele iqembu leMastomas ngelo for the first time iqala lenzebe bayiwina uqala nqa yona le tournament le kepha nje after lapho abendi kahle asembe ke ukuthi bato improve kuya embili nje basibona nanyalo azange badlale kahle kanti basiqhubeka ke siya kuwebhola lemphebeto phecelezi itennis kune Indian Wells iqhubekako sibona umdlalo ohlelo number 1 emhlabeni lapha nje kubababi lapha nje eSpain lapha nje Alcaraz ungenile nje kuma semifinals evase nje ashaya umdlalo ohlelo number 1 lapha nje eGreat Britain lonkamela Nordic kanti futhi kuboma ke nemidlalo lapha nje sikhabhegula ebadlala lapha nje na Rapikina nasabona la futhi Rapikina ukhonile ukuthi aqobe odlala lapha nje kuye ma semifinals silenzela okukhulu ke nalapho kanti masesibuka futhi before ngigoqoda imidlalo leminyele khona ngale ngesheya iMarseille idlala lapha nje ekhaya lapha nje eFrance ku French Ligue 1 asembe ke kusebato benarani lenhle nje basibona badlala kahle kakhulu so far kule season le kanti futhi sibuke nomdlalo omnyelo khona futhi lapha nje eEngland kuyo iPremiership kulebela sonto le iqembu leTottenham Hotspur alendi kahle khumbusi nje bacoshe baqeqeshe babili le season le kanti kunemceceshi omusha sinsafikile lapha nje iGothudo udliwa yonke lemidlalo kuFacas during the week babashala lapha nje nga 5-2 Champions League badliwa iqembu le-Atletico Madrid le imbela sonto lebavakasha ebalapha nje Anfield badlala iqembu leLiverpool nalo futhi licesa kudliba during the week ku-Champions League badliba lapha iqembu laseTurkey iGalatasaray kanti ke asembe kusengeke kwente ngemlando ku-Tottenham Hotspur ukuthi baqoshe baqeqeshe abanyengi esizinyinye nje basibona nanyalo mangedeka khona amathuba ukuthi mangedeka adliwa futhi nelembela sonto le iGothudo adliwe emagoli amanyengi adliwa Liverpool ngendeka na khona lapho sibona ama changes la khona sakhuluma ngalo iqembu leLiverpool nakhona futhi balandzele bekho happy umqeqeshi lapha nje Ancelotti noma isizini yakhe esibili le bamnete usasenge badlala abaningi nga 500 million kepha nje akendi kahle le season le nje basibona nanyalo bama defending champions kepha nje bahlelele kunombulo 6 balela inzawo sibongena lapha nje ku top 5 noma ku top 4 ku Champions League kepha nje iqembu licesa kudliba during the week kanti balandzeli sebafuna ukuthi nje balanze ilegend yeLiverpool lapha nje Xavi Alonso khumbuthi nje bekafuna iLiverpool wakhetha ukuthi Real Madrid egcineni iReal Madrid yamqosha amvakasi nje angendi kahle kepha nje mahebeti kunema rumors ukuthi singahle simbone next season ajone iqembu Liverpool kepha nje silinze lokukhulu embelasano le kusibuke kusi Liverpool yenda njani madlala neTottenham Hotspur lapha nje eAnfield kanti ke umdlalo lo lutosikhombisa ukuthi nje balandzele bato behave njani eqenjini layo leLiverpool nje basibona ukuthi nje abekho happy emqeqeshi lapha nje Ancelotti kanti futhi neform ya Mohamed Salah naye lehlile lo drop kakhulu nabo futhi balandzeli bakhombisa ukuthi nje abamthanzi kwanyalo endlela adlala ngakhona ukhumbuse ilegend eqenjini Liverpool every season uya deliver na last year ufake isandla ukuthi Liverpool ende kahle ukuze kwene lapha nje ileague kepha nje so far the season le akuhambi kahle lapha nje kuye Mohamed Salah kanti mahebeti aqhubeka njalo ukuthi ngahle simbone next season ashel iqembu Liverpool lapha nje eSaudi Arabia nje basimbona nanyalo ukuthi nje mathuba asolokhe angedeka ukuthi nje kuLiverpool angabi khona ekusizini eletako lapha nje yena Mohamed Salah kepha nje ngiko lokunyeni lesikubukile ukuthi kuyondekani ekusizini etako lapha nje iqembu leLiverpool kanti futhi naku iqembu leMan City esibonile badliba ngamagoli amathathu eqanzeni badliba iqembu lapha leReal Madrid khumbuse iReal Madrid ingena umdlalo akekho lapha nje Bellingham akekho nje nalapha nje Mbappe ngenxa injuries kepha nje bakhombile ukuthi ebanelicembu badlala kahle kakhulu baba nepedigree uma badlala kuChampions League khumbuse iReal Madrid inemlando iwine 15 times kuChampions League besilenzele lokukhulu kubo against Man City 5 years in a row so badlala neMan City lapha nje kuma knockout stages kuChampions League kepha bayishaya nga3 not onke lamagoli omathathu bashayile ku first half ashapha nje captain Fed Valverde kanzi lapha
lapha eliqembu leMan City esibonile ukuthi hayi bengahambi kahle uzowakhishwa lapha nje naHaaland kepha nje le game singapheli because second leg iqembu leMan City ebanemathuba sebadodlala ekhaya bangahle nje balungise kanti futhi Pep Guardiola simbonile la season struggle ishile nesizini le akakhombisa kuba neconsistency unebadlali abaningi abasayinile kepha nje ekhombisa ukuthi mhlawumbe iqembu next year elitokhula because unebadlali abasha labangedile lapha nje eqenjini lakhe kuyo iMan City kanti futhi neqembu ke iBordeaux Glimt lapha nje eNorway nalo Master Plus package ishaya Inter Milan home and away ishaya futhi Atletico Madrid ishayile futhi eFacas boMan City iqeda sha Sporting during the week eku-Champions League kusho kona ukuthi nje kuniyeke sikulenzela lapha nje liqembu lona le eBordeaux Glimt kanti futhi elokubuhlungu leqembu ukuthi madlala so ngendeka next season ilahlekile abadlali abaningi because already amaqembu lamanini saqalile ayabuka lapha nje abadlali bangahle nje babathatha lapha abanjalo nje kanti abadlali nabo futhi babathi marketer ukuthi bakhona ukuthola lithuba ukuthi bodlala kulamanye amaqembu lapha nje kusizini litawo kepha nje lonke lokukhona sathi usinamuhla 13 ku Friday kepha nje wonke umuntu already sokhuluma ngegame yamhla ka22 leto bedlala la ekhaya eMbombela Stadium la sibona khona nje Orlando Pirates vakashela iqembu leTS Galaxy ukhumbula ukuthi nje iPirates sofa kahle kakhulu lapha etafuleni lelokho bakhompetha iqembu leSundowns win league 8 years in a row kanti kwanyalo iPirates khombisa kusengazuthi ngendeka bayikhiphe for the first time iSundowns kusingabini 9 years in a row kepha nje amathikithi ngifuna kusho ukuthi saqale avuliwe sivame ukubona kuyimadlala ileague ithikithi ekubhethe Premiership libang 50 rand bonomzala bese kusimntwana abeng 20 rand kepha kwanyalo onke mathikithi 80 rand lomncane nalomzala kusho konke nje le game le ibaleke kakhulu kanti futhi balandzeli vele sebaqalile babuka ukuthi kwendekalani kepha nje angithanzi indlela abalandzeli bena ngakhona bafuna ukuthi kakhulu kade makudlala iChiefs iPirates neSundowns eMbombela kanti makudlala boOrbit nalamanye emaqembu abayisupport that's why sibona nyalo iqembu leTS Galaxy imidlalo leminyenti sebadlala lapha especially macup onke Nedbank Cup Facas neSundowns bayishaya ngathi not eSolomon Mahlangu Stadium so asithembe ke ukuthi ile support into bayikhona abadlala nePirates into yokuqhubeka njalo so that sokhona kubona ama games lamanye next season aqhubeka because ngendeka uma ukuqhubeka so balandzeli banga support makudlala amaqembu lamancane sigcine sibona iTS Galaxy igcina ihamba yodlala eSolomon Mahlangu next season bese siluza ama game laMbombela Stadium so ngiyacela balandzeli ukuthi nje singedi eMbombela Stadium so support iqembu leTS Galaxy makuthi iPirates neSundowns neChiefs kepha nalama games lamancane Facas boOrbit asithe lapha support iqembu kepha nje kunyenti elekhona besingafisa ukuthi sikubuke kepha nje kwanyalo sengithatha ngibeka la nje basibona imidlalo eminyeni sicisaka ndephinze ngibe nawo futhi ngihamba kwesikhathi lapha nje ngomsombuluko sesigoqoda kusibela sonto imenjani kepha nje ngiyani usahambani no support iqembu lapha nje nyama Stadium sasa iKruger United ledlala lapha nje iqembu leMilford imidlalo lomkhulu ke lo amabili amaqembu ayilingana ahlela ku number 1 equal difference bahlukanisa kepha nje ingawina lapha nje iKruger amathuba abamanyeni ukuthi next season singahle sibe na 2 maqembu kuPSL lapha nje sibona iqembu leTS Galaxy neKruger United balapha nje kuPSL namuhla kuFriday kunomdlalo omkhulu nalapho futhi Captain City yadlala mangenteka iwina namuhla iba lapha nje kuNoble 1 kuyo iBetway manje kuyo iMusipe Foundation eChampionship kulo NFT kunyeni ke lesebe sikubuka kulebela sonto le nje bayimidlalo sengibalile eminyenti yadlala kepha nje angibe nawe ngomsombuluko sesigoqoda lapha nje ibela sonto temidlalo Ace Coach asembeke kusejabulela le podcast letemidlalo letadona nje basathi ukuthi imidlalo yonke ikhona bekuneta yonke imidlalo lesingalinzele bela sonto